Sanibonani, such honor and a privilege once again. Kamalam Gang Spamandla Mbusi. Welcome to our chill out show with the artist. Sizokwazi ngabo, sizokwazi izinto. Uke wathi uJobe mayibhala, incwadi kaJobe, uthi uSathane akafikange emazulwini. Uba eyo destroyer makubizwa meeting ufike because efuna ukwazi plan kaNkuluNkulu. The day esazi plan, that's where esehle siye emhlabeni esazi ukuthi agenda ngoJobe. So on that note, allow me namhlanje ngi-introduce our guest for today. Sawubona baba. Awu baba Bhuti Siphamandla ninjani kakhulu e-studio Bhuti? Siyaphila kanjani? Siyaphila kakhulu baba bona. Ngicela uzazise ubani uBhuti? Ngibonga nje ithuba okokuqala la e-studio ngifika nje kakhulu kimi lokho. Ngijabule kakhulu. No lo namhlanje la e-studio uDoctor wakabuthelezi. Makancane. Mawusithi doctor uchaza ukuthi baningi odoctor manje. Yeah, uqinisile kulokho Bhuti. No uDoctor just igama. Okay. Igama nje not futhi kwi-ID, igama nje ngalithola i-nickname. Oh, Yes. ake ngiphi igama uyangithuza mawusithi doctor ngicela igama. All right. Ulindeleni. Lindeleni. Yes. Wow, Lindeleni. okay. Igama lami nje lelo Lindeleni. Ubuyapi? Ngisuka kwaMhlabelingana eJozini. Yeah. Ngisaba la ndawo leya. Hayi. Ngizokuningi ngako. Yeah. Uthi masingene endabeni. Ucula umculo wokholo. Yes. Ucula igospel. Yes. Qale nini? Ucula Bhuti ngibe umuntu kahle okhulela ekholweni. Yes. Yeah, yes. okhulela ekholweni ngenhlanhla ubaba umfundisi. Hayi wena. Yes. So ukukhula kwami ngikhule vele lento ikimi vele. Ima kancane. Kukhona lanto abathi kuyi-PK. Yeah. That means it's a pastor's kid. Yes. So bekunjani uba umntana kamfundisi? Angifuni ukuqamba manga Bhuti kunzima ngeke ngisho ukuthi kulula kunzima ukholo lusekhaya Okay. lento uyincela ekhaya ebeleni kubazali ukukholwa kodwa kunzima ngoba khumbula ukuthi lithi iBhayibheli khulisa umntwana ngendlela okuyiyona Yes, okuthi yes, namhla esekhulile engasuki kuyo. So ke uma ukhula umntwana unabangani esikoleni eduze nalana khe khona komakhelwane abantwana benza izinto ezihlukene umntwana uyafisa ukuthi ke uwenze lezo zinto kodwa ngenxa ukuthi ekhaya kunokholo kugcina sokuyingcindezi kuwela konje ngomntwana akukho lula kodwa ngokuphoqa ukulandela umthetho wabazali kugcina kube into ejwayelekayo. Akulethi i-pressure, akulethi ngizothini ukulahlekelwa ubuntwana just because ukuthi ubaba wakho siyamazi ukuthi uhamba so nawe manje sekufuneke ube ulomntana strict azange kwakulethela inselele eningi umntana kamfundisi. Akuzange kungilethele ngoba singabantwana kumzali sihlukene. Okay. Kukhona umntwana obheka into yomzali noma into umzali ayenzayo ayithanda umntwana. Yes, So nami ngibe lo muntu ofika wabheka umzali ukukhuleni nje kwami ngayithanda indlela ubaba aziwa ngayo emphakathini. Yes. Nangendlela ubaba akhulumisa ngayo abantu indlela enza ngayo ngayithanda ngayibamba lapho kwavele kwabalula. Oh. Yes. So ucula uqala kuphi Endlini yokukholwa phakathi ekhaya. ubani ucula phakathi komama nobaba? Ubaba indoda nje eyishayela amahubo ecilongo nje indoda. So ngicabanga lento ngiyikhothe lapha yakho. Wayincela lapha kuye. Yeah. Now tell mina kuwo wonke ama genre like ukhona uMaskandi ubuye KZN. Yes, Ukhona yes. uMaskandi, Yeah. ukhona isicathamia. Isicathamia, yeah. Why ukholo? Kahle lento oyibalayo Bhuti Siphamandla. Kahle kwakhona esikoleni vele ngikhule ngifunda ngilida isicathamia. Oh, okay. Kushuthi nje mangisuka lapha ekhaya kwi praise and worship ngiyongena isicathamiyeni esikolweni. Nangapha futhi siyadumisa isicathamiyeni. Okay. That is why uthola emsebenzini wami khona la ngifike ngaphinde ngahlangana nabaculi oMaskandi Okay. kuba igospel Maskandi ngoba lento nje vele kusukele ngale emuva ngikhula ngayo Ubuya uyincelile kwasekhaya ngincelile phakathi Bhuti. Ikhona album nayo? I-album akwamanje ayikho Bhuti kodwa into ekhona i-EP engireleasile nje maduzane. Hayi mina ngakhathala umdlalo wama-artist angeke nje. Lalela ke ngifuna senze so. Yes. Before singene endabeni namhlanje. ivoice yakhe nginikeza uvuyo Mukwena angazi ivoice yakhe nginikeza some other artist Yeah, ngicela
1 second. Ungiphe umcoyi owodwa. Just one line. Okay. All right. Ungithatheke Hayi man. phansi ke Hey! wangibeka kusimakade phezulu Yekela. yeah Yekela. yes So abo nama artists osebenza nawo. abantu ngisebenza nabo kumanje bengisomuntu osebenza ngi1 Okay. okwamanje because anginayo icompany Oh, all right. ngumuntu nje oyiphushela ngingedwa mhlawumbe uthothi ila mhlawumbe uthothi siyajuwetha nabafowethu yeah sikhula sisonke mhlawumbe cela ukuthi engomeni ngibe na but bengakabe umuntu onecompany Album ungekayikhiphi. no bengabi khona album But kusenhlelweni zakho nasemaphupheni. ngisenhlolweni kakhulu but ngiyapheka ngiyathulula njengamanje izoza amaduzane Ne uyathembisa kuloko. ngiyathembisa kakhulu emakhaya abantu ababe ready izoza amaduzane And mase uthelile uzoza futhi uzobonisa album. ngizobuya but ngizobuya Ngiyayifuna ngizobe ngiyibeke la. Now Yeah. tshela mina kunjani ukuzisebenza like awuna company esemveni as an artist because nginokubona abanye bashiya even isikolo just to say balandela umculo we gospel and abawazi ama challenges because bacabanga ukuthi sune zoba ne album yonke into yakhe flow everything Yeah. yakho iba up to standard so le celebrity sewinto yonke nje. Yo but ama challenges ehlangana nawo maningi kakhulu uyabona nje lapha ekhaya into engafisa ukusho ukuthi uma ngabe ucabanga ukuqala indima yomculo Hayi man. okokuqala kufanele uzazi ukuthi unayo ibackup yabona ke mina ngeshwa ngikhule ngenayo ibackup kulento engiyenza ekhono ikhono ngoba angithi into engiphiwe yona yes ngiphinde ngiyisebenze nasesontweni so ke ngikhule ngenayo ibackup kwakuthi uma kuthiwa nginikwa imali esikoleni ngithiwa mbodla amagwinya ngikwazi ukuhlanganisa labo 10 rand ukuze ngikwazi ukuthi ngenze idemo yabona ngendlela engizama ukuthi ngiyiphushe ngoba lento iqhumile kimi ngaphakathi imile kimi ngaphakathi even namanje njengoba ngisemsebenzini ngiyakwazi ukuthi ngihlephule kule mali yomholo Ima kancane ibambe lapha. yes So ufuna ukutshela ukuthi uyi artist yes this side. yes Ngapho uyasebenza. kakhulu Yazi nginikeza lanto leya. yeah Nginikeza ukuthi mawuqala kulomkhakha eish womculo wegospel. It simple means ukuthi ungangeni because of ufuna imali. hey yeah Ngena because of uNkulunkulu uyakusebenzisa then imali izokulandela because once wangena kulomculo sewufuna uba uRebecca sewufuna uba uvuyo Mokwena hlezi ngenze ukuthi imali ungayitholi. So now masithi uyasebenza ngapha. yes After ngapha maqeda ngapha ufuna ukuphinde ubalansise ngapha e-studio yafuneka futhi. yes Uthatha le mali futhi yona le mali engena ngenyanga kwanayo futhi esehleshula ama deduction budi uphinde ngapha uzophakamisa le gift yakho yomculo. kakhulu Uyarenta la uhlala khona. ngiyarenta baba ngiyarenta la Uma ngihlala. kuleya futhi. No masilungise because abantwana once bathwa umculo wokholo banalanda ukuthi hayi ngizoyethulus mangibuye ethulus sengiyi-celebrate and Okay. not knowing ukuthi ama challenges akhona although usabuye ethulus futhi. Kakhulu, Mina kakhulu. because ngisho ngibonile even la ethulus. yes But akuvelanga kwavele kwasuka kwagquma. lutho bodi lutho kuyaphushwa laphana kuyaphushwa sibophezela ngento osukunayo iphuma kucebo kwakuwo igazi Ne? yeah Uyiphusha because sacrifice iphusha because ikuwe le. ikuwe ngaphakathi iluma wena lento ngaphakathi iluma wena So mawusebenza then ama plans wakhathini uyazibona mawuseqeda ukusebenza ubuyela ngapha full time emculweni okhona. okwamanje bhuti isifiso sami leso kodwa angikwazi ukuyeka umsebenzi uNkulunkulu akangiphakamisi kule side lomculo so Solomon ngiwa ngedolo ngapha emculo kuNkosi khumbula isiphiwo sami khumbula into oyibeke kimi ibe ngiqhubeka ngisebenza uma uNkulunkulu ethanda ekhanyisa kusho umsebenzi ngiyawushiya ngoba ibackup ngoba senginayo yes Injani pressure yoba umuntu omusha to a handsome guy like you indoda nokebukekayo then akhona ama challenges kakhulu maningi akhona ama challenges ngibone mina ama artist top esiwa ebuya phansi so wena ezuwe anjani ama challenges uba umuntu omusha oculo umculo wokholo angizuyifihla le ukuthi maningi ama changes ehlangana nabo sabantu abasha nami ngisewuye umuntu omusha kodwa into ebaleka kakhulu ukuthi yini ephakathi kuwe
Okay. Angithi kwenzeka ukuthi kube impisi igqoka isikhumba semvu. Yes. Yabona ngaphakathi imvu kodwa ngaphandle impisi. Oh, okay. So kuya ngokuthi ngaphakathi uyini. Yabona ziningi izinto sokuzibona endleleni uma uhamba uhlangabezana nazo. Kodwa kukhona into ekhuluma nawe ngaphakathi njengomuntu engenwe idlozi. Hayi man. Uthi uma ehamba idlozi likhulume naye ukuthi noma aphusa amathambo lithi lelithambo lenza ukuthi uyabona. So ke nami kunento engimilile engithi uma ngabe ngicabanga ukuphambana endleleni ethi umoya ingcwele umntwana kaNkulunkulu akakwenzi lokho buya la wena okwakho ngikubekele ngaphambili empilweni. Ngicela ke one ungenzele two things. Hey kazi. Angifuni udlala ngabantu. Yes. And at the same time angifuni uactor holy. Because izongishaya angifuni. Because ngaphela ngama artists at my figure afika abe wona holy and yet awona wenza izinto. Siphila enyameni. Yes. Ogcwele inkanuko. Yes, iqiniso lelo. Siphila enyameni ogcwele izinto eziningi as umuntu omusha as a young guy as a young man okuNkulunkulu. Yes. Two, si abanye ba busy etshwaleni, abanye ba busy bekumculo okhona, abanye ba busy kuma drugs, abadala nabancane sesike sababona. Yes. Then ngapha ibe ngamantombazana because anizuqamba mangama artist angeke ningikhohlise nje uyazi nje ukuthi challenge yakhe I worshiping team ibheke wena so inviteiwe kulosonto inviteiwe ku how do we siphuma njani kulento uzibaleka kanjani because ama artists amaningi ngizobeka azothi kanjani ane stain anekhokoza ane dot ukuthi uyacula yena but ubusy kuma drugs ne uyacula yena but unezingane zonke lezi uyacula but ubaqedile amantombazana you understand bengisafunda omnye naye kuthiwa a very top artist abantu bathu baskemile ubadle imali nani a top artist as a KZN so wena mawufika uinviteiwe lapha esontweni uzibaleka kanjani lezi zinto baningi bhuti njengoba usho ukuthi from top beza phansi into yona ebaleka kakhulu ukuthi kunalento okuthiwa inkambo bhuti inkambo lento okuthiwa inkambo akusiyona into oyithengayo into oqala uyiphile wena abantu bakubhekile uyiphila uhamba so inkambo uma ngabe uhlangana ne challenge uyubheke kuqala emuva ukuthi ngihambe kanjani uma ngabe indlela yakho iyinhle uyakwazi ukuzikhuza noma kuthiwa uhlangabezana nasiphi isilingo phambili uyakwazi ukuthi no lento leni izongcolisela ibackground yami angizami ukuthi ngiyivike uyabona iyavikeka into ekanjalo ngenxa ukuthi vele kwakhona emuva uzamile ukuzimpintsha ukuzilungisa ngenkambo so inkambo kakhulu iyona eshaya but uthola ukuthi uyaperform stage kodwa abantu umuntu waphika ingane ezu9 uyabona le nto le uyaperform stage lo muntu wathi wabonala kwi footage ngale stenga uyabona le nto lo because izinto ezishaya lezi kakhulu thina nje some upcoming gospel artists. Dr. ngicela ubheke lapha kula camera ne? Yes. Mawubheke kula camera. Akekho umuntu kuma comment ozothi wangishiya nengane. Mawubheke la camera akekho umuntu onothi inkulu indaba ethindayo. Mina lo bhuti wangipregisa maqeda wayiphika ingane. Akekho. Yeah. Akekho lapha ekhaya ngithi I'm waiting for comment. I'm just sure ayikho ingane yabantu ezovela ezothi ubaba kabani lo akangifuni. Ano akekho ungahamba indawo engihlala kuyo yonke ayikho ingane ozoyibona inamashiya afana nami neno lefana nezami. Akekho umuntu even ezandla akekho. Ngoba ukuthi mhlawumbe ubhuti wami ingane yakho ubona yena ke but nje mina hayi no cha. Uclean. Ngisase clean kulokho ngokusizwa umoya ingcwele bhuti. Ushadini? No angishadanga. Why? Awukamanje angamboni bhuti. Umoya ingcwele akawambuleli. Umoya ingcwele Solomon nje engiduduze ehleni nama akangikhombisi. Hey bazalwane ayishadanga le ndoda. Akashadanga. Amafoni namba uzowashiya. Angazi kokwenzekana after. Hayi ngithemba ukuthi kwafona abafundisi kuphela nabantu abanginvitayo. Why ufuna abafundisi kuphela? Cha ngizokhuleka before ngishiye ukuthi inkosi hamba nenamba yami phambili. Akukhonto ibonayo. Ngisabhekile okwamanje ngeke ngiphimise kubantu ukuthi khona mhlawumbe singibonile manje kodwa nje okubalekile iHome Affairs ithi awushadanga. Isho njalo yayi wayibeka yacaca wayibeka yacaca. Hayi no tshela mina in mawubheke uDoctor asebenzele ka Doctor mawubheke uDoctor in 5 years to come ubonani? uDoctor nje ngibona
umuntu kule ndima yomculo nje ngibona umuntu oqala esemsana nama artist amakhulu la eMzansi amakhulu. So ngizibona nje ngikulelo zinga lelo ngoba ngendlela engiphusha ngayo manje ngiphushela vele nginaleyo goal yokuthi after some 3-4 years kube khona noma abacula abathathu engikwazile ukwenza nabo ingoma noma engisebenzisana nabo. So igoal yami lapho ke kutheni nje after some few time kube ukuthi khona lese ngiriche khona. Yes. So why Dr. from KZN uze la iGoli because maningi ama opportunities na KZN? Into engizise eGoli eGauteng umsebenzi. Yeah, umsebenzi into engizise eGoli. Kwasho ukuthi ke ngisuka vele ngihamba nentambo ngisuka emakhaya ngiza la. Ngisuka vele sekunento Lento oyithwe. emile kimi yes. Ngafike ngayiqhuba khona la estudio zaseGoli. Because ama artists ase KZN ayakhala amaningi athi mina ngifuna ukuye eGoli. Eningathi eGoli bazofika bahlangane nestudio estradini ayikho lo. Unokufika usafari la even ula eGoli. Kunzima ama artists amaningi anokuvela alambe angabinamali erent la ekhona la eGoli. Ela eGoli. So into ngisho ngithi wena mawubheke wena ngokwakho kule 5 years yes uzibona uachieve in yeah esengishilo ukuthi ukusebenzisana nabantu esebakhulile kule ndima yomculo futhi nje nana sempilweni ya ngingabe umuntu odonsekele emuva kuna ukuthi ngemuva angiyephambili kakhulu ukuze ngikwazi ukusiza nabanye abazayo kule ndima kulomculo yeah you know what angifuni ngamanga mina ngedwa yes. in my side bahambile osifiso bahamba osifiso yes. Ncwane bahamba olundi bahamba ama ovuyo mukwena ama gospel artists mention the males because now we indoda ne yes uyazibona kulomkhakha kule level ngibeka kanjalo uyireach kakhulu uzikompita ungacompete ungaphikisani nabo but ufika kulo level leyo kakhulu body kakhulu ngoba njengoba ngenza umculo kunabantu abaphambili kwami ngibuka kubo yeah. So uma ngabe nje mina ngizofika estudio somuntu engibuka kuye noma kuthiwa wafika mhlawumbe eminyakeni eminingi eyadlula ukufika kunyathela kwala esukene enyathele khona ngizibona ngiqala ngifika la esekhona so studio se legend wakwafika kuso kukhona lesinye ngingasebenza kuso lapha eHebrew okay eHebrew yeah ubaba usifiso Ncwane uke wasebenza futhi kule ndawo leya so ngeke ngafika khona kodwa ke bese ngekho yena yes bese ngekho yena ufika egameni lokuthi wake wafika la yes ne yeah so kanti futhi indoda engibukela kuyo kakhulu ke leyo nje imake umentiona because ngimentionile or mentiona because ubumthanda nje cha kusho lento idonsela emoyeni ngimi ukuthi so ungitshela mina emasontweni usebenzisana kanjani nabefundisi usukhulumela ngokuthi mhlambe bakume mawufika nje lapha ya uyasonta yes kunjalo bhuti ama artists awasonto amaningi hey kunzima so wena each and every Sunday usesontweni ngisesontweni kumane kuba umsebenzi njengoba ngizisomsebenzi mhlawumbe ongidonsela emsebenzini uthothi mhlawumbe kweqala ezonyanga kodwa ngumuntu oya esontweni futhi ozibophezela then mabe invite abakuthola phi bathola wena before we conclude yeah ngizokubeka kucace lokhu nabaleli bakwazi ekhaya ukuthi njengamanje angabi nayo manager angabi nayo company for now nje ngisiphushela mina so umuntu ozobheka umculo wami awuthande uzothola mina mabe ngithini noma efonini noma kephi ngiyathola la veke yonke indawo so uzothola mina uyazithemba mawufika hayi kakhulu bhuti ngiyayithemba into ekimi ukuthi namandla uyamthemba uNkulunkulu makufika wena hey uNkulunkulu ngimthemba kakhulu bhuti kwamanje ukhona la ukuthi yangiqinisa mangabe angifuna abantu baku-invite after that bazisola abantu no bazobuya ba-comment khona ukuthi hey wasiphoxa udoctor ngifuna baphosa amalanga abo ama-comment ukuthi hayi cha uphushe yona le ndoda iyalayisha le yeah but doctor ne before siphume I'll ask you 5 questions but just a questions yes otherwise mangibona wena ngizokukhuluma iqiniso ngizokudayisa lapha ya yes you look so humble indoda ethobekile kakhulu because inkinga igift yomuntu ophakeme because sigcina sesingasabona igift sibona ukuphakama uba nesidini umuntu othi ophakame o gifted mayiqeda aphakame okay lithi iBhayibhile if God will lift you up uNkulunkulu ozokuphakamisa ungaziphakamisi humble yourself yes yeah if you humble yourself he will lift you up yeah exactly. Now ngifuna ukubuza 5 questions
What's your favorite verse eBhayibhelini? Uphumbu eyona verse othi lena eyamle. Yeah. Kulula kakhulu. Ukuthi maningi emqondweni. Jesu! So no. Jesu! Yazi no. Hey bayinduku yakho nje verse eBhayibhelini. Yeah. Izwe lingibusa kakhulu ngaso sonke isikhathi ukuthi ningixolele hayi ngoba ngicabanga lapha emakhaya kodwa maningi ngizama ukuthi ngitholele i1. Okay. So kune verse lingibusa kakhulu lapha elithi ngithanda ukuyicaphuna nje ngeqalela ukuze abantu bayizwe. Yes. Zigcine ebusheni bakho. Thokoza ebusheni bakho. Thokoza ebusheni bakho. Uhambe ngazo zonke izindlela ezifiswa inhliziyo yakho. Yes. Kodwa ungakhohlwa ukuthi egcineni uyakuyiswa ekwahlulelweni. Powerful leyo ndima. Inamandla. Mina nje in and out iyabusa kimi especially njengoba nje ngumuntu omusha. That is why ngithanda ukuthi ngikhothe and then futhi ihlale kimi yakhe kimi ngasonke isikhathi. Lo verse induku yakho nje kubuyisayo left and right. Left and right. Thokoza uyenze yonke into oyithanda kodwa ungakhohlwa ukuthi imisebenzi yakho yonke iyakuyiswa ekwahlulelweni. Mawuna uthola umuntu athi ngikunika 100,000 ngicela uye kumculo kokholo. 100,000 ngeke nguthathe baba. Ungathinda apha ekhaya mina ngeke nguthathe. Wake waphuza? No, angaze ngiphuze bhuti. Wakwabhema? Angaze ngibheme. Ever since awukazi wazenza zonke lezo zinto lezo. Zonke lezo zinto angaze ngizenze bhuti. Test into. Ukuthi ever since wena ukholile sontweni asikho isono wakwasenza? Hayi zona ziningi engizenzile. Wakwajive? Yeah, ngeke ngajive. Emaclubini wakwangena. Yeah, ngeke ngajive ngoba phela ngithi nane performance yami yangidalela ukuthi ngi-invite lapha so ngiyengifika. Ungayijustify. Into engifuna ukuthi wakwajive wakwangena eclubini that's all. Hey lembuzo lo. Hey. Yeah. One last question. Yes. Makunothwa iphupho lakho ngomculo wakho yini? Iphupho lami ngomculo wami ukumela intsha ake ngibe kanjalo ngoba ngisemuntu omusha. Ukuthi egcineni ngikwazi ukuthi ngibe isibonelo esihle kubantu abasha ukuthi uma aba umuntu omuhle uzigcinile kule ndima unalesibusiso futhi osinika uNkulunkulu uyakwazi ukuthi ufike lapha ya ugweme izinto eziningi uyakwazi ukuthi ufike phezulu. Ithi lanto umuntu omusha kuyahlaleka uNkulunkulu. Yes. Noma zikhona ama challenges but kuNkulunkulu kuyahlaleka. As nibona udoctor mina ngiwudoctor if wakwazi uNkulunkulu ngithwala up until so far so kuNkulunkulu kuyahlaleka. Kuyahlaleka bhuti. Kuyahlaleka. Abantu mabekufuna bakuthola phi? Kulula kakhulu inamba yami iyona yodwa nje ngisebenzayo bhuti. Ebusuku emini entambama ithi nje masiqale before size number masiqale ku Facebook baye bangilemazela page lami kodwa sengiqale phansi elitholakalayo njengamanje okuyilona ulindeleni Mpontshane. Lindeleni Mpontshane not lindeleni Mpontshane. Okay. Facebook page. Twitter? No angisebenzisa kwamanje. Instagram no awamanje ngisebenzisa. TikTok? Yes, TikTok ngikhona. Ubani? uDoctor not uDr Doctor and then Buthelezi. Okay. Dr. Search Buthelezi. I'm sorry. Dr. Search Buthelezi 5. Ngicela ungiphe inamba zakho. 0768 No asicacise ngicela ubheke lapha eCamera maqeda ubatshela ukuthi eze booking kuphela. Yeah. No babukele emakhaya inamba yami iyona yodwa esebenzayo. Ithi nje 0768 59 5690. 0768 59 5690. Iyona nje inamba yami leyo. Kubo bonke abantu abafuna ukungibhuka emshadweni ama event kuyonke indawo ngiyatholakala ebusuku nasemini ungangifonela. Dokotela? Yes. Uhlale uthobeke kanjalo baba. If bekuthiwa kuya ngokwami I so wish ukuthi benginesikhathi sonke si enough sokuthi sihlale and understand. Ithi incwadi Revelation chapter 3. Yes. Ngiyawazi amandla akho. Nokuphila kwakho ngiyakwazi. But ekugcineni azothi ulimele vuka ulungise okusele yes before nako kulahleke. Ngiyakwazi ubonakala ingathi right. Masikhuluma iqiniso ulimele wena. But vuka ulungise lokho kusele. Hey hlezi nako kufe. Akholulaki. But on that show thank you so much. Hopefully
ukuthi siyophinde sibonane futhi. Siyabonga kakhulu. Amen.